Ngiyacabanga ukuthi manje sesifikile isikhathi sokuthi abantu belazi iqiniso, bazi ukuthi umbuso kaSathane wakheke kanjani. Ngenxa yokuthi-ke lento engizoyikhuluma inde kakhulu, ngizoyihlukanisa igaba ngegaba, ngiqale ku-part 1 ngize ku-part 2 kuya ngokuthi ngigcinaphi indaba yami yokuchaza. Ngifuna ukukhuluma ngenkolo ebizwa ngokuthi Illuminati. Abantu abaningi ngiyacabanga ukuthi bayazi inkolo nje kaSathane, yona nkolo enkulu. Ngifuna ukuyiqala ekuqaleni-ke lento ukuthi kuze yakheke kwasuka kanjani. Okokuqala nje ngokweBhayibheli kuyavela ukuthi ezulwini kwake kwasuka impi enkulu eyayiphakathi kaNkulunkulu noSathane, bebanga ukuthi ubani okufanele akhonzwe. Ithe mayilwa lempi lena wasehlula uSathane. Uma esehluliwe uSathane ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayengazi ukuthi uzomlahlelephi, wasemlahlela emhlabeni. Wasethi maye emhlaba, ngokuba uSathane wehlele kuwe enolaka olukhulu, azi kahle ukuthi isikhathi sakhe sifishane. Kuvela-ke ukuthi-ke emva kwalokho uSathane wafika wabhajwa emkhathini kanye namadimoni. Ilapha abaqala khona ukwakha istructure sokuthi umhlaba bazokhontrola kanjani, bazowuphatha kanjani umhlaba. Lapha baqala khona ukusungula-ke indlela noma izinkolo abazozakha emhlabeni okuyizona okuzobe kukhonzwa ngazo uSathane. Waqala kwakhandiwa inkolo ebizwa ngokuthi Illuminati, kwakhandiwa inkolo ebizwa ngokuthi ama-Freemason, kwakhandiwa inkolo ebizwa ngokuthi ama-Secret Society. Kwase kuba nezinye-ke izinkolo nje uSathane ayezidla okwakungeke kaNkulunkulu, kodwa kungazuthi zivela njengokuthi izinkolo zikaNkulunkulu kodwa futhi kungeke kaSathane, kodwa abantu abakhonza kuzo bayitshela ukuthi bakhonza uNkulunkulu uJehova. Emva kwalokho-ke uSathane ube esekhanda inkolo enkulu kakhulu ebizwa ngokuthi Illuminati. Uma sisuke sikhuluma-ke nge-Illuminati, igama elichaza ukuthi khanyiseleka. Uma belichaza ngesingisi bathi enlightened, okusho ukuthi khanyiseleka. Yebo, khona igama mawulalele ulizwa limnandi lilihle, kodwa kule nkolo le uSathane yona nkolo ayizophatha ngayo umhlaba. Lapha-ke enkolweni ye-Illuminati kufunakala umuntu ofundile noma nje umuntu osuke enesikhundla esithile, mhlampe uyi-CEO noma uyini, kodwa umuntu nje osuke ephethe abantu, noma upresident noma uyini, ngoba inhloso ye-Illuminati kahle kahle ukuphatha umhlaba. Ngiye ngizwe-ke abanye abantu bebhala lapha becela ukuthi sicela ukujoyina i-Illuminati. I-Illuminati ayijoyinwa nombani, ijoyinwa abantu abathile abafundile nabaphethe abantu. Kodwa ngenxa yokuthi ivideo yami ikalela ukuthi idlala u3 minutes, ngicela ukuthi ngiqhubeke ngenze u-part 2 kwenye ivideo.